Iphoyisa nalona wesilisa batholakala egumbini lokulala ekhaya labo. Izimpahla zabo zigcwele igazi, benamanxeba okudutshulwa. Ongaqala ukusho bekuyigazi yonke indawo. Ingubo beyigcwele igazi naphansi kwi-floor kugcwele igazi. Uhusband-ke ube sekhuluma nami because umuntu engimaziyo. Ungibingelelile mengena washo wathi hey Phumlani sengonile. Ngathi mina kwenze njani? Wathi hey sengidubule ifro indlela akhulume ngayo kumina. So ngithuke-ke ngisalalele wase yachaza ukuthi hey ngithi wena kwenze njani kuwena? Wathi hayi nami bengithi ngiyaziqedela ngizidubulile, wangikhombisa ukuthi uzidubulile ekhanda. Shuthi wasayina nje ukuthi ngizidubulile ekhanda nasesifubeni. So ngithe ngisashokhekile kanjalo-ke, so ngaqala ngamcheck unkosikazi obelele phansi, ngabona ukuthi hayi usedlulile emhlabeni. Umndeni uthi ushaqekile ngalesigameko, kanti ufuna umsolwa abhekane nengalo yomthetho. Sithukile sisafukama kusithusile nje yonke into ngendlela okwenzeke ngayo. Nje lokho engakusho besingazi ukuthi khonto njalo engasenzeka. Phela bese kumele lo yena umhusband ebhekane nento ayenzile. Ngicabanga ukuthi ingalo yomthetho-ke izosebenza lapho. Imbangela yalokhu kubulala ayikaziwa. Amaphoyisa aphenya icala lokubulala nokuzama ukubulala.